Sihlalo asikubingelele sikwamukele bekunomsebenzi omkhulu ebenizowenza la nizogcoba niphinde futhi ke nizomukela futhi sitholile futhi ukuthi beniqala nqa ukuthi niwine ke le DVD mhlambe nje abakho amazwi ngomsebenzi wonke osuwenzekile ongawasho. Ngiyathokoza kakhulu Mdidiyeli Msakazi umsebenzi wanamuhla ube muhle kakhulu singeke sithwesa uphaphele gwalagwala thina njengobuholi besingi kodwa sithwesa kakhulu abaholi bakule VD abenza umsebenzi bashintsha abantu noma bakhuluma nabantu ngendlela eyiyo ngoba ubuka umkhankaso weIFP uhamba phambili sibonga kakhulu kubo okoqala sibonga ukuthi bebe neziko bebe nensika yokuqinisa le ndawo lapha sicabanga khona ukuthi amanye amaqembu sekuzoba kancane ukuthi engene penetrate kakhulu la njoba sazi ukuthi iVD yala ibiwina njalo iANC kusula ngo2011 okuyikuthi ngo2024 iIFP ilapha iwine khona le VD nakuba sazi ukuthi ke inselele khona sayibona eMK ngo2024 yasondela eduze kakhulu kuneANC ekade iphethe le VD kodwa ke sinethemba elikhulu ukuthi mase simise insika structure noma iziko yonke iNFP UDM ANC EFF ekade ezobe ikhona la izobuya kwiIFP ngokusebenza kwalabo abantu abasikhombisa khona ilokho nje mhlawumbe sizolibona niphuma eningena nenze kuzoqinisa idolo kulabo abatheke bakhethwa nomphakathi nje uqobo uzubona cha benibakhethile futhi balibona futhi niyathela fundani ya okubaluleke kakhulu ukubaqinisa idolo okubaluleke kakhulu ukuba trainer qala ukuze beqonde ukuthi ngoba bekhethiwe nje umsebenzi wabo kufanele bewenze ngokweqembu yini iziphi inhlaka okufanele bexhumane nazo ngendlela eyiyo ukuze beze bexhumane nanobuholi obuphethe governance njengoba sazi ukuthi ikhansela esinalo la ikhansela lani leIFP kufanele beqale betrainwe bona ngokubuholi ukuthi into elindeleke kubo ukuthuthukisa iqembu yini bese bengena kwigovernance ukuthi igovernance bona bahlangana kanjani negovernance bahlangana kanjani ikhansela makungelethu njengeIFP bayakwazi ukukhosela noma belalele kwigovernance noma ekhanseleni ukuthi yini ezokwenzeka ngoba vele bangamadlela ndawonye ngicabanga ukuthi yikho konke lokho kuzokwenzeka okokuqala nje itraining ukuthi sihlale phansi nabo sibatrain sibe namaseminar sihlale nabo phansi sibatrain ukuthi inkatha ingathuthuka kanjani bengayithuthukisa kanjani bona uqobo bengabenza kanjani ubunye okubaluleke kakhulu la kweIFP esibonayo ukuthi isikhathi samanje uyabona abanye bayabheka le abanye babheka le into esizobafundisa yona ke yiyo alena yobuntu bothe sibaziyo thina indlela yokuyiphatha indlela yokuhlonipha ukuze bekwazi ukuqhubha iqembu phambili asiphethe ngokuthi khona izinto abantu abayidinga kakhulu njengamanzi nemigwaqo engelele emakhaya ibhede kakhulu njengamanzi emkakasweni ukuthi ngonyaka ozayo yokhethweni sizolibona niphuma ningene niletha amanzi futhi awugandaganda bengena belungisa imigwaqo engene emakhaya kuze phela nalabo enibakhethile bengagcini beba nengcindezi kuthiwa uyabona umgwaqo unjani amanzi asinawo nizobalelela ngalokho njengoba nje siyiIFP saba nekhansela leIFP elavotelwa abantu balivotela abantu bala owe-Ward 15 ngoba belethemba ingqala sizinda nakho konke okuthinta igovernance thina njengeIFP njengoba ngeke ngasho ekuqaleni sizobe sikulalele sikubuze ekhanseleni ukuthi lokho esakubekela khona uyakwenzani okuthembisa abantu yikho nokwenzayo iIFP u10 point plan weIFP ngoba uthinta zonke lezi zinto okhuluma ngazo indaba ze-service delivery indaba zenqala sizinda indaba zamanzi nakho konke uyaqhubeka ngayo esikholwa ukuthi njengoba singakaboni imbhikisho nje la eWard 15 abantu basakholelwa kwiIFP basakholelwa kubuholi bekhansela igovernance kusho ukuthi iyenzeka noma singeke sigarante sithi iyenzeka 100% yonke into iyenzeka kancane ikakhulukazi kulesi sikhathi samanje awakho okugcina ungavala ngawo owami okugcina bafowethu ngiyafisa ukubonga kakhulu kini njengeintatheli ukuba nesihloniphile nize la sizotshengisa isizwe ukuthi abantu bayabuya kwiIFP ngeshwa abantu bebezobuya kwiIFP abanye ababangabikho ngenxa yokuthi siyazi ukuthi makungama weekend abantu baba nezinto eziningi zabo zemndeni kodwa esibamukelile thina njengeIFP sijatshiswa yiyo ulona oyedwa
esimbuyisayo akukhathalekile ukuthi uyoze be umholo osezingeni eliphezulu lo ngisho osezingeni eliphansi uyena esijabulisayo ngoba siyazi ukuthi lapha ahlala khona uhlala nemndeni azoyishintsha ukushintsha kwalaba nje sibamukelile inqwaba mhlawumbe kuyoza ku500 noma ku200 abantu abazoshintsha uma bekhona bebekholelwa kubo njengeqembu bebesuka kuwo kodwa into esizoyenza njengamanje ukuhlala nabo phansi labantu sibamukela sibafake emgomeni we-IFI ukuthi i-IFI isebenza ngalendlela sithi ukukhiphe konke lokho kade bekholelwa kukho kwamanye amaqembu ilokho nje going forward siyabonga sibonga kakhulu esikhathi sakho siyathokoza.